sithando sami ayisifele uyazi njengoba sehle ukuthi siyaphakiza sendlini ngithi. Baby ngesikhathi uhamba sendlini bengithi mina sibonana lana. Ngizobonana. Sobonana ini? Mina nawe uyazi lezi ufuna sendlini awukahle asithembile awukahle. Kumele ngipheke mina baby. Kusasa futhi ngiyavuka ngemsebenzini. Hayi bantu serious ni? Be serious. Hayi ngeke yabona sithembile kantini. Okay ngcono jika. Ha baby kumele understand. Sithembile first. Baby. Okay. Hayibo. Shit. Hello? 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 Hey, boy. Sonela uhloniphe manje. Hayibo, ubani wena? Angicabanga ukuthi lo muntu ofisayo kumazi. Uyibonile ivideo yakho lapha ngikusendele link lapha enkundleni zokuxhumana. Hayibo mfethu, uyenzeleni first lento mfethu? Uzozuzani mfethu? Kanti hayi kulula. Wena nje ngisendele u30k. Ngiphume wena. 30k mfethu, yazi kuyimanje mfethu anginanga ngisho 500. Akusilona idoko eligayelwe mina lelo. Wena yenza iplan njengendoda. Elikhumbula. Insuku ezimbili kuphela nazo. Hayibo. Ay shit. Ish. Hey Thalova. Hayibo baba. Hamba kanjani ongqoqozi ngani vele indaba yakho? Uphasha kanje ndoda. Mfethu inkinga mfethu. Indaba usembile akugowisa. Hayi no mfethu akusiyena sembile mfethu. Kanti Yazi, uyafuna ngempela ukwazi mfethu. mhlambe ngakusiza nje. Awumele u30k unawo. 30k. Uyocela ndoda. Mfethu yazi mfethu yazi. Uyazi bram solo mfethu siyashaya idayisi mfethu. Idayisi. Nginentombi. Mfethu. Ngibanjwe ngishaya idayisi mfethu yabo. Usenze njani kwesidumbu salowo muntu? Isidumsana manje mfethu. Uyazi nje uma nje wenza leyo nto, uyambulala lo muntu. Mfethu lo muntu unevideo mfethu, unevideo. Ivideo mfethu. And uthi mengamningi mfethu le mali yakhe ku30k ensukwini embili uzoyisabalalisa mfethu. Ubishile wena. Mtshele esabalalisa. Mfethu uyazizwa uthini? Ayisabalalise uthini mfethu? Abantu mfethu bazothini? Ekhaya mfethu, emphakathini mfethu isithunzi sami mina. Hayi. Uyazi ubishile. Mfethu ish. Understand.
Sekhambani. Hola. Bathini. Hamba kahle. Into iqondile. Right. Emfethu ungayithola ibhiriza ngala. Hayi. Sabhemi ke mina mfana. Hayibo. Usabhemi? Usumashiphi into. Usuyigay. Umashiphi into uthwedwa manje. Ndaba ensango. Imali. Umgcene uninja. Hayi uninja ngimgcine tsukwini nje. Emfethu. Lo muntu ubanjwe esikomora. Useflobini. Hey. Cabanga ngoba khona nevideo. Ivideo ndoda Bafuna nemali. usenjeni 30k. 30k. Njenga ngisho uzuka. Kodwa mfethu kuzomela ukuthi simsize. Yabonaka iWest ayilahlani bra wami. Yeah. Ubra wethu lo. West ayilahlani ngicava samsole ngilo reason. Aqinisile. You right love wena? Hayi ngeke right mina yazi. Akusibona bangani yazi. Inenkinga serious dani. Yangisusa ke manje. Indaba ngeke ngikwazi ukuza lapha. Ngiyakwazi ukhona ofanele inkinga nayo. Vele ngi-offer ukuthi days. Yazi ongcono cela ukuthi ngibuye ngikufonele yabo. Babe. Hayi abafana. Why mina? Why ngempela mina? Yona sa. Awuvula Facebook wakho lapho ungene lapho khona link engikusendele yona lapho. Khona video trend. Ubani wena? Yebo. Ngoba nje mfethu wawuthe mfethu unginika mfethu u2 days mfethu ukuthi ngihlanganise kahle mfethu. Kanti hayi khululeka ngisangakwenzela nje kube lula. Ngingayisusa khona manje uma nje wena unganginika nje uhalf wale mali engicela. Mfethu uhalf mfethu. Bra wami yazi ngingakusendela even manje i-screenshot mfethu se-bank balance yami mfethu uzibonele. Ngino 2000 kuphela mina la yazi. Ngitshela ukuthi ngikufonela ngo-private number kuphela noma ngeyifoni noma ngezinamba ezihlukene. Hayi ngoba ngiyazi ukuthi ungangilandela nobani. Kanti mina ngubani kwena? I'm anonymous. Uke ufike nje namaphoyisa noma ukutshele nje omunye. Wena nje into ngabe yayenza shaya nje ucash send lapho. Ufake nenamba lapho. Yazi mfethu yabo njengamanje ngikuona mfethu uKelsend la mfethu ngiphakathi kwi-app mfethu. Enye ke into ke ngizwile ukuthi usutshele nomngane nawe. Vale. Kuzomela ukupretend engathi yonke into manje si-right phakathi kwami nawe. Mfethu ngiyacabanga ukuthi sekulungile isingenile. Hayi welidani ngiyayibona. Ngizoyisusa le video ne-minute from now on. Okusho ukuthi ke sekusele ke u20k baba. Baby. Yazi. Nilete ngifuna ukutshela yona kanjani la yabo. Manje kahlahle nginomuntu ongifuna imali ye-30,000 yabo. Le 30,000 lona ufuna ngeza sokuthi wasuke wangibamba yabo. Wasuke wangibamba ngishaya idayisi. Ya, shaya indlu apha mama. Wangibamba so ufuna lo 30k lo engazi ngizothola kanjani. Ya, kanjani. Yes, hello. Baby, yimina sengizosebenzisa le number. Let's hope uyilalelile le VN leya. Ngiyilalelile. Kodwa nawe yini sungaze ubanje wenze imkhuba indaba mina ngikwanelisa. Sena, asike isikhathi saloko yazi. So please, cela ungitshele ukuthi unayo leya mali leya kade ngishilo noma cha. Mhlawumbe no-800 mina la. 800 incane lo mani. Khona omunye engakusiza ngakho? Ngicela ukuthi
I love you too. Ithini pipeline? Ngizobona. Enye into njengoba uzala kusasa ngeke ngisakwazi ukuba nawe ngenxa lesimo lesi. No, okay, I understand. Okay, bye. Sawubona futhi. Yes sir, no sir. Ufuna ubhuto nje manje wena uba ubhuto wakho. Awujwayela lapha. Bekuhlonipha nje bra. Yabona nalapho usakudelela. Ubiza mina ngobra. Yabo kodwa ukuthi usazongibiza ngephedi. Yabo kodwa njalo. Manje kahle futhi bengicela la usizo lemali encane yabona. Imali eningi lo mali encane ufuna. Bengifuna nje noma ngawu4 kani. 4,000. Ya 4,000. Lalela. Imali yami uzala ngesikhathi. Ubuya futhi ngesikhathi ubuye kanye nenzalo yakho. Uma uthathe u500 ubuya usune 250. Uma uthathe 1,000 libuya sele ne500. Awushaya imethi ke la. Okay, futhi mawusho kanjalo mina mangithatha wona lo 4K lo futhi ngenze ubuso 6,000 Uhlakaniphile ngoba le mali le izala half imali oyithathile. Futhi wena ngiyakwazi ukubona. Ngiyakwazi ukubona ngeke uzungibhayizise. Lethe ilo ID yakho lapho ka. Hayi, ngoba ID kuphela nje. Ngicobuza izala emva kwesikhathi esingakanani mhlawumbe. Bheke lapho gazi. Uzala emva kwa 2 weeks. After 2 weeks uyayibuyisa imali yami. Uqaphele futhi masuyibuyisa leyo mali. Angifuni eToro. Imali ongihlomisele nale. Angifuni into ongibhayizisa. Noma ungibhayizisa nami ngikubhayizisa. And umuntu okubhayizisa mina angeke uyithande leyo nto. Hayi, Wonke umuntu uyamazi uBrazil. Yebo. Okay. Yebo, okay. Yona ke. Kuma i-extra ngizowazi ngifuna leyo mali extra. Ibale lapho shaya imesi lapho. Hayi ngeke. Angiboni sikhona isidingo sokuthi ngibale ngiyabonga futhi. Awubona uze ngayo ke. After 2 weeks kumbuye kumele mbedingi. Sushilo No stories. Hayi ngeke bonga mina. Ibhalile lapho. Yeah. Sesifuna ukhanya isibani sami kodwa umoya uyaheleza. Sekusele kancane. Yazi lo muntu owenza lento uyabonakala uyayazi into ayenzayo. Mfethu manje nawe mfethu unanesitifiketi se-IT sho ukuthi nje awukho nomncane okutholayo nje mfethu. Yazi lo muntu lona ukufonela ngo-private number nenamba engarejistiwe na ku-Facebook futhi ubesebenzisa i-fake account. Nefoni futhi ade isebenzisa you can tell ukuthi akuwona lamafoni abizayo. Manje mfethu yonke lento ongitshela yona izongisiza apha mina manje. Imali kusalapho uphi stranger? Strange. Ngimbone ebhizi kodwa la ngenhla. Ngazi noma bethena uzoya ecollege ayobhala yini into kanjalo nje yona mfethu. Imali. Yabo. Lo muntu lo lokukusabisa indaba ungaceli nihlangane umnika imali ewucash. Sihlangane ngimnika ucash. Hey, kwana sombamba. Hayibo. Ubaba awuyena Nkosi. Ibambeke ukhulume naye umtshele ukuthi uno 4,000. Hello? Yazi nginemali ewu4,000 la cash. Ngisendela wona noma sihlangane uthatha ucash. Bengazi ukufaka amaphoyisa ngento wena sana. Angeke sikwazi ukuhlangana. Uzomela lo mali ifishe somewhere mina ngiyithathe. Vele uyifishe ku-playground. Uyifake uplastic wesinkwa uyishiye phakathi noqala. Sizokuthumela imali uzosho kuyo uma usuyihambisile. Uzweleke mfethu. Kodwa kuzomela uhlangane nalo muntu umnike le mali iwucash. Mhlangane naye mfethu akuyona imovie le mfethu. Mesifika lapha lo muntu esidubula Kuzomela ukuthi ungithembe nginayo ithiza le chokayo.
imali lengane lo. Sensatha le. Kodwa awukwazi ukuya khona ndoda. Mhlawumbe uyasifuwa. Iqhinga lakhe lo. Enye imali futhi. Hello? Ya ke boy. Wenze ngayo le ndlela kade esikhulume ngayo mfethu. Uyena. Uhlakaniphile ke mfana. Uyena ndothi imali engane manje. Singidwa ethatha. Enye futhi. Hayibo. Futhi bezomela zama usenza omunye plan makunje. Ninja program. Hey bro. Uyangitshela mfethu uthobani ngesimo sikehlakele la mfethu. Mfethu. Mfethu yabo. Ya njengoba dekutshela nje kahle. Ya. Manje athini namaphoyisa? Mfethu uyazi mfethu amaphoyisa mfethu. Angeke mfethu ngwafaka mfethu. Lo mjito wangidonsa amadlebe ukuthi ngawafaka amaphoyisa yabo. Nomkhondo nje lutho mfethu. Lutho nje mfethu nokubo. Izobe inkinga le. Manje washanga ilawindi vele. Ya ilona ilawindi mfethu. Imake wena usuwazi ngani ukuthi ile lawindi lela? Hayi mfethu. Kodwa mfethu kuzoba right bra wami. Spranger mfethu. Mina mfethu ngijuthe isaguga la mfethu yabo. Seniyabhula spranger. Azokubona kabiyabe. Pizza ngothando unswebo olungaqhathaniswa lunanswebo kwabanye olundaba abasondayo mabanye awunawe sizwe ungangibhanqi nabanye ngoba mina ngifuna sihlale sijabule ngifuna sihlale sijabule. Bona wena mfana nginginike nje umnyalelo wodwa vo ukuthi wena yenza into enkulu wena nje wahlulwa igame ngikutshelile ukuthi ungafiki nomuntu wesithathu wena ufaka lo mngane wakho lo nekhanda elikhulu already lokho bekwenzeka kusayitrailer mfana wami then the movie will begin. Enjoy your cinema mfana wami. Hey. Ible ile yangu. Ndazi. Chin. Kazi. Hey, I was busy. Katsani. I was busy.
Ithi mama bani? Mama. Mithini manje Mama. Sawubona bhuti. Bese. Kuba ubhuti wakho wena sinobhuti nje manje wena usini. Ngeke mfethu. Ya. Ninzi. Khazi. Uzoyisho ifunda. ngifuna lokho njalo. Bese ngiyachaza. Hayibo, isusu laphayana ke. Bafethu. Baba, check it.